Ifuna ukuvala ngehlahla Indlamlenze kuloDecember. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kweAyandaStk media igama nguAyanda ngusabelo ngwakamhlongo. Phansi emsinga lapho engiqhamuka khona ngicela nje ukuthatha leli ithuba leli ngibonge kakhulu nganza kwethu kibo bonke abantu asebesubscribe ngaphansi kweYouTube channel yethu. Uma ukuthi ubungazi subscribe kuze kube namhlanje siyakucela nganza kwethu utwenze okulungile kanjalo nokufanele. Uphinde futhi ukhulume nathi enkundleni zethu zokuxhumana ku@AyandaStk lapha na ku Instagram bese uthi lapha na ku Facebook sikhona ikhasi lethu ka Facebook AyandaStk_media. Kanti ke ngaphandle kokumosha idatha kanye nesikhathi Indlamlenze yenze ebukwayo futhi uqopha left and right umlando kuloDecember lona futhi ifuna nje ukuvala ngehlahla njengoba sibheke lapha na ke ingoma yakhe etrenda kakhulu ingoma yakhe esihloko sayo sithi ijele kwi-album yakhe akayikhiphe kulonyaka esihloko sithi isipoki esingafi. Indlamlenze sikhuluma nje ihlonishwe ngendondo ze-best maskandi kanye nendondo ye-best loved artist lapha na kuma KZN Entertainment Award izolo. Yayiseke futhi iyakhala wemuka nesamba semali esingango 500,000 kwamarandi. Indlamlenze ibisibongela kibo bonke abantu abayivotelile kanjalo nabayesekile kulonyaka njengoba izinto bezingahambi kahle la makuza la ngasendimeni omculo kodwa ke mase kufika lesikhathi ibonga kakhulu iyanconcosa kibo bonke abantu nabenza itrend le yale ngoma ethi #ijele njengoba ephinde futhi enxuse abantu ukuthi bephinde bebhala ama-email bethumele lapha na kuKhuzani FM ukuze ingoma yakhe izoba khona ohlwini lengoma ezizoncintisana lapha nama ngabe sekukhethwa ingoma ezonqamba unyaka kulonyaka ka2020. Mawukuthi ngiyafisa ke nje ukuzwa kuwe uvo lakho lapho nganza kwethu lapho ngasekhaya ukuthi wena uthini ngempela ke sihalalisele Indlamlenze sibongele futhi ngokuphumelela kwayo nangokwenza kwahle kwayo kulonyaka kuze kube futhi nangokulandelayo ke nganza kwethu.